igama nguthanda bakhe ngwakamzindle. Uyi-founder ye-co-op esiyibiza ngokuthi Umkhumbi Agricultural Project. Sisendaweni yasegama lakhe esisebenzela khona. Sidila kakhulu ngama-vegetables, of which sidayisa kakhulu emphakathini wona lawo ma-vegetables esiwakhiqizayo. Sibantu abahlanu, abawu-5 ethimini yethu. Sinabanye abalento abanaso iskill sakukwenza ukutshala lokho, njengoba kade abanye befunda ema-college ahlukene e-agriculture. Yilokho esinako, nanokuthi sine-challenge-ke yokuthi sinenkinga yamanzi ngaphakathi njengoba sisebenza, amanzi ayahamba kwezinye izikhathi. Siyakudinga ukuthi kwesinye isikhathi sixhaseke ngokuthi sithole amanzi. Sixhaseke futhi nangokuthi indawo yethu ibiyeke ibe secured, nangendaba ze-storage ukuthi uma sifuna indawo yethu ukuthi mesivunile sikwazi ukubeka la sisobeka khona ukudla kwethu ngoba siyasokola kakhulu. Njengamanje nje sike saba nobhontshisi, ubhontshisi wethu wafa ngokuthi imvula ivele yafika kanti asinayo indawo yokubeka khona. Ethimini yethu sinabantu besifazane abathathu, sinabantu besilisa ababili. Sinayo uyedwa iyouth kulaba besifazane abakhona, abanye bafola abantu sebekhula sebe over 35. Uxhaso sike salithola since siqalile, ngoba siqale kahle ukuze siqale kule site, hayi ukuthi iyona site yokuqala lena siqale kuyona. Sinayo i-background ngemuva lesisebenze khona, sahluleka lesihluleka khona. Sibuye sahlala phansi-ke sahlanganisa amakhanda ukuthi cha, asingavumi ukuhluleka kanjalo, siphinde sizame futhi. Ukuqala kwethu lana siqale ngoMarch wonyaka odlule, ukuqala kwethu ukutshala. Into eyayenzekile ngalesa sikhathi ukuthi sasingakohleleki in terms of funding, because indawo esasiyitholile yayingenamanzi, isadinga izinto eziningi. So lesiyitholayo sayithola-ke manje esikoleni, sangena ngokuthi sifuna ukwenza uhlelo lezikole esithi libunjwa liseva program, wesithatha izingane sizinikezela lento leskili lesokutshala. Esikufundile lapha sifunde ukuthi yonke into qala uyihlelele kuqale ukuba uzuyiqale, ungaveli uqale ungazi ukuthi mase kuvela ama-challenges uzokwenza njani. Okwamanje umkhiqizo yethu mesiyilento mesiyidayisa, siyidayisela i-community iyonke. Umkhiqizo esiyikhiqizayo kufike kube ispinashi, kube ukheroti, kube ikabishi, kube ubhontshisi, kube ugreen pepper, kube upelepele. Izona zinto esidila ngazo lezo. Eminyakeni emithathu ezayo ngiyacabanga ukuthi nathi sizobe ibhizinisi lethu silibekile esigabeni weliyaziwa endaweni njengebhizinisi elizokwazi ukukhulisa umphakathi, likwazi futhi ukucreate amathuba emisebenzi. Sizibona sikuzokwazi ukucreate amathuba emisebenzi mhlawumbe alenganiselwa ko-30 or 35 ngeminyaka emithathu ezayo. Sine page elikhona la Facebook esilisebenzisayo sithi Feed Ikasi ku Facebook. Siyasebenzisa futhi nama-flyers kwesinye isikhathi sibhale sibatshela abantu ngokuthi khona into esiyidayisayo. Mhlawumbe kwesinye isikhathi thina kuma-personal ko-WhatsApp bethu sikwazi futhi abanganini bethu sikwazi ukufaka njengezi-status umkhiqizo wethu. Njengamanje siyengadini ngizonikhombisa ukutshalwa kwespinashi. Ngiphinde nginikhombise futhi ukutshala kwelento kwa-anyanisi. Yiloko okukhona njengamanje ensimini. Njengamanje ngizodedela uThembeka Mkhungu achaze ngokuthi u-anyanisi siwutshala kanjani. uThembeka Mkhungu okhulumayo from Umkhumbi Agricultural Program. Umbuzo ovamise ukubuza abantu ukuthi uma sitshala kanjani.
Kubalulekile uprepare umhlabathi wakho, siwulungisa ngomquba wethu, siwubheke ukuthi awuhlangene kakhulu, ukuthamba kwawo kunjani. Umquba uyasiza kakhulu ukuthambisa umhlabathi wethu. Uma sitshala-ke u-anyanisi izithombo zethu, siyaziqumisela ngokwethu, sinendawo esiqumisa kuyona izithombo, bese sizowufaka lana esuke sizowutshalela khona. Nakhu-ke lana u-anyanisi siwusisile embhedeni yethu la esiqumisa khona ama-seeds, sibuye sizowufaka ngokuhleleka kwawo. Sivulile olayini lana, kwabakhona okumgodana okwenza ukuthi uma sichela amanzi ahlale kahle. Siyachela njalo nje ngosuku, ikakhulukazi uma izithombo zisencane okwenzela ukuthi zikwazi ukuthi zibambe emhlabathini futhi zingashiswa nayilanga. Siqalile isipinashi sethu sina 7 weeks njengoba usibona sesingaka. Ukusitshala kwethu lesipinashi ngoba asisidayisi izithombo, sisenzile imibhede nje yaso, safaka ama-seeds lana, sabaqaqalanisa. Lokho kwenza ukuthi sisave isikhathi singaloku sitransplanter izithombo. Isipinashi kuhle ukuthi usitshale ebusika ngoba ebusika izinambuzane azikho futhi nelanga eliningi alikho. Lokho kwenza ukuthi sikhule kahle. Isipinashi sethu sinomsoco kakhulu okusizayo ukuthi umodle isipinashi, ama-ions uyawathola. Futhi isipinashi esisengadini sihle ngokuthi nawe nje ekhaya ube naso isipinashi sakho, ungaloku usithenga esitolo ngoba osithengile esitolo sesifuthiwe ukuthi singasheshi sibole, futhi bazikhulisa ngezinto ezenza ukuthi zisheshe zikhule. Kanti isipinashi osithole engadini njengalesi sethu lapho sipromotha khona ukuthi sitshale singasebenzisi omanyolo besimanje manje, sisebenzise omanyolo abayimiquba lapho kulabo manyolo othola kona ukudla okunempilo. Lapha sina 7 weeks isipinashi sethu, emva kwenyanga sizobe sesiqala sesisivuna sisikwazi ukuthi sidle.